Oh cha, kubonakala sengathi uMargo ukhathazeke kakhulu ngokuthile. Sidinga usizo ngokushesha. Hey Wednesday, akusona isikhathi sokudansa lesi. Sidinga ukusindisa uMargot. Hamba, akunasikhathi sokulahlekelwa. Wow, kubonakala sengathi udadewethu naye ulapha. Dadewethu wazi kangcono kunanoma ubani ukuthi yini edingwa nguMargot. Shesha, futhi nangu Gogo. Lo ngumuntu owazi kahle ukuthi angamjabulisa kanjani umzukulu wakhe. Oh yebo, wonke amakhawe alapha. Kwenzekeni? Ingabe uMargo ulambile? Akunandaba, inselele yethu entsha iyaqala. Kubonakala sengathi uGogo nodadewethu bazidika ngesikhathi esimnandi. Kulungile, kwanele ukuzilibazisa. Isikhathi sokuthola ukuthi izofekani? I-burger? Wow. Kulungile, nongeni kulungele inselele entsha, asihambe. Ngakho uGogo uqala ngama-burger buns. Yebo, amabhanisi akazingiwe angqono kakhulu. Manje sidinga inyama egayiwe. uGogo uthatha amabhola enyama egayiwe. Uwafake epanini lokuthosa. Achindezele phansi ngespatula kanje. Iphethi isilungile. Manje uJezulu kashize omnandi futhi ke hlobo luni lweburger ngaphandle kukatamatisi. Kukhona uanyanisi nebun phezulu. Wow, uGogo ubekana nalo msebenzi ngokushesha okungaka. Umsebenzi omuhle Gogo. Manje sikuyithuba likadadewethu. Kubonakala sengathi amabhanisi ajwayelekile ngeke asebenze. Ini, idonut? Kumnandi kanjani? Dadewethu sika idonut beyizicutshu ezimbili. Manje ushokoledi. Kumnandi kanjani? Kodwa udadewethu nokunye. I-sour gel. Imnandi kakhulu kodwa imuntu kakhulu. Manje asifake ama-marshmallows. I-marmalade encane. Ni berry syrup. Kungani kungenjalo? Manje simboza i-burger yethu eyisimangaliso. Yeka ubuhle. Kubonakala sengathi uGogo ubonga kakhulu umsebenzi womzukulu wakhe kodwa uWednesday akulula ukumangala. Ngakho-ke siqala njengenjwayelo ngamabanisi. Impela, amnyama. Ukuthosa ipatty kanje. Wenzani uWednesday ngoJezulu kashizi? Wow, ubukeka umuhle kanjani lo shizi manje? Utsezu lwekhukhamba? Wow, le burger ibonakala inomlomo onolimi. Kodwa kukhona okushodayo. Kuhle ukuthi duze kukaWednesday kuhlale kunesandla esizosiza kunoma yiphi inkinga. Amehlo i-marmalade. Kubonakala sengathi lokho uWednesday akudingayo. Hey, qaphela Gogo, ikhanda alinangozi neze. Manje asifake amehlo ku-burger. Wow, pheka nje lesilo. Siyesabeka kakhulu kodwa sisafuna ukulika. Kodwa yiphi burger ezoba mnandi kakhulu? Manje sizothola. Margo, yithuba lakho. Oh, nilambe kanjani? Le burger ibonakala ingajwayelekile, asizame yona. Imnandi, ngiyayithanda. Ngakho-ke yini elandelayo kithi? Asithathe ukulunywa kokukala. Iyo, ingakuanyanisi lo. Yeka ukungikhola, iburger akuyona leyo idingayo. Ngakho-ke yini esinayo lapha? Lawa amaswidi ami engiwathandayo. Ukudla i-marmalade ne-donut kuya ngendlela engithanda ngayo. Hayi-ke, isikhathi sokukhetha owinile futhi ilena. Burger. Yebo, lona ngowinile wethu. Wow, siyakuhalalisela uWednesday. Ingabe imina ngedwa noma uyamamatheka? uWednesday uyamamatheka. Wow. Oops, kubonakala sengathi kukhona amahloni. Kubonakala sengathi udadewethu nesandla bathola ulimi olufanayo. Oh, isikhathi sokuba isandla sigoduke. Futhi isikhathi sokuba amakhawe ethu apheke isidlo esisha. Ushokoledi oshisayo. Ubani ongathandi lesiphuzo esimnandi? Ngithemba ukuthi wonke umuntu ulungile. Asihambe. uGogo uqala ukupheka futhi. Thela ubisi epanini. Manje impuphu yecacao. Ungakhohlwa ukuxutsela. Oh yebo, ibhaka shokoledi izokwenza ukuthi ukunambitheka kube namandla nakakhulu. Kumnandi kanjani? uGogo uthela ushokoledi oshisayo emqonyeni wakhe osayinwe. Umsebenzi omuhle Gogo. Manje sekuyithuba likadadewethu. Hey, qaphela. Ngeke udle wonke ushokoledi kanjalo. Yebo, uGogo uqinisile. Ushukela udinga ukungezwa kancane kanjalo. Oh, wenzani?
Yebo, pheka nje leli zinyo elimnandi. Ugogo akakuvumi lokhu kashukela omningi. Kulungile, isikhathi sokwengeza ubisi. Phela. Oops, yebo, udadewethu ngokusobala udinga ukunaka kakhulu. Ngakho-ke ungangeza zonke izithako. Manje udayo omncane. Wow, pheka lobuhle. Lolu khilimu lukhanya kakhulu. Manje ukufafaza okunsane. Yilokho ukukhonza. Udadewethu wenze konke okusemandleni yakhe. Kodwa akucini lapho. Ukuthinta kokucina ukhilimu ophehliwe kanye namanye ama-marshmallows. Bheka ubumnandi. Yebo, udadewethu wenze konke okusemandleni yakhe. Iphelele. Hayike, yithuba lakho Wednesday. Kudingeka umqomo ofanele lapha. Isandla ngeke senze ngaphandle kosizo lwakho lapha. Yeka ukwethuka. Gogo kunqono unakekele imizwa yakho. uWednesday uthela ushokoledi nokhilimu ophehliwe. I-berry syrup? Kuhle. Namanye ama-marmalades eHaribo. Oh yebo, bheka lokhu kukhonzo kwinxa izivele. Ushokoledi oshisayo usulungile. Kungani? Oh, kuyahlanya. Lokhu kumnandi. Ngayithanda. Oh, futhi sikhubekela phambili. Lona ushokoledi oshisayo ovela kugogo. Kuhle. Yini le? Kubonakala kuyamangaza kodwa sizame. Akubi. Futhi owinile ngu. Yebo, dadewethu lo mzuliswano ngowakho. Hayike kubonakala sengathi amakhawe ethu akulungele inselele entsha. Yini ebalindele kulokhu? Wow, i-French fries. Kunezindlela eziningi zokupheka nokukhonza lesidlo. Manje sizothola ukuthi iphi indlela amakhawe ethu azoyikhetha. Impela, amazambane adinga ukuhluthwa kuqala. Kwenzekani? Wow, udadewethu ukhethe indlela engajwayelekile kakhulu yokuhlubula amazambane. Ugogo akajabule, kodwa angamthukuthelela kanjani umzukulu wakhe amthandayo. Manje udinga ukuthola amazambane. Yilokho kuphela. Udadewethu usika amazambane ngomeso khethekile. Bheka lobu buhle. Isikhathi sokwengeza umbala. Wow, lokho kukhanya kakhulu. Faka amafutha. Futhi singasetha amazambane ethu akhanyayo epanini lokuthosa. Kuhle. Ngamafutha ashisayo, kufanele uhlale ukaphele kakhulu. Hey, baphela. Sisakaza kahle amazambane ethu anembala epulethini. Udadewethu uthole ama-French fries akhanyayo. Ugogo ukhethe inkulo yakudala yesidlo. Futhi kwesinye isikhathi inkulo yakudala iyona engcono kakhulu, akunjalo? Oh yebo, i-French fries ne-ketchup. Lolu nambitheka luyaziwa yiwo wonke umuntu kusukela ebuntwaneni. Yini engaba ngcono? Umsebenzi omuhle gogo. Hayike, yini ezosimangaza ngalesi sikhathi ngoWednesday? Amazambane kaWednesday asephekiwe. Kubonakala sengathi ukhonza okujwayelekile. Kodwa linda, yini le? Oh cha, kubonakala sengathi uWednesday uhlanganisa izinhlangothi. Gogo, kungcono uvale amehlo akho. Lokhu akusona isimo sababuthakathaka. Ngakho-ke, sasikuphi? Oh yebo, i-French fries. uWednesday upenda amazambane amnyama. Wow, inhle kanjani? Kubonakala sengathi udadewethu ubonga kakhulu umsebenzi kaWednesday naye. Bheka indlela asabela ngayo. Hayike, asibone ukuthi uMargot ngabangani. Hayike, yini esina lapha? Wow, ingabe leli zambane lishile kancane. Cha, alinamthekabi. Futhi nge-ketchup? Kumnandi kakhulu. Oh, ngabanga ukuthi ngeke ngizibambe ngizokudla konke kuze kubujezi lokuchina. Kumnandi. Kulandelayo. Akubi. Asibone. Kodwa kuzonamtheka kangcono nakakhulu ngale ndlela. Hayike, salani kahle mama Zambane, ngizokudla. Ngabanga ukuthi ngidle kakhulu, kodwa kusekhona isidlo sesithathu.
Isitsha esihle kanje. Yebo, simnandi kakhulu. Sengiyakuzwa kakade. Kuhle kakhulu, kuze kubujezi lokugcina. Wow! Oops. Oh. Ungakhathazeki, ngilungile. Hayi ke bangani, nikulungele nonke inselele elandelayo. Ngakho asibone. Pancake. Oh, kumnandi kanjani. Ngithemba ukuthi amkhawe ethu ayakwazi ukupheka lesi sidlo esimangalisayo. Ziningi izindlela. Hayi ke asihambe. Ugogo njengenjwayelo uqala ngokupheka. Thela inhlama kapancake epanini ngokucophelela. Kuhle kakhulu. Uyalibona ukwekwe? Ungawuphendula. Futhi lo pancake uphelele nje. Yilokho okushiwo iminyaka eminingi yokuhlangene nakho. Wednesday, kwenze njani ngawe? Oh, kubonakala sengathi ngeke ukwenze ngaphandle kosizo lwesandla. Udayo mnyama. Impela. Ubani obengangabaza ngu-Wednesday. Pheka lo mbala. Hey, kubonakala sengathi uthathekile kanjani. Kulungile. Asibuyele kuma-pancake ethu. Wow, lokho kuhle ngempela. Yebo, ukudla okumnyama kuhlale kubonakala kunesitayela. Futhi imuphi umbala uthandayo. Shiya izingethi zakho kumazwana futhi mhlawumbe kuvidiyo elandelayo zokwenza lokho. Khona manjalo udadewethu ubonakala nento ethakazelisayo enkondweni. Wow, lona akaseyena upancake, kodwa ujezi lonke lokujiko. Oh, ngandlela thile lo mbala ufuna ukuphuma nganoma yiphi indlela. What's the matter with you? Awu, kube ukushaya opushana esweni. Ngithemba ukuthi konke kulungile ngodadewethu. Yebo, konke kuhamba kahle. Kulesi simo, into ebaluleke kakhulu kungaphela amandla naphezu kwabo bonke ubunzima. Anginjalo, siyakuthola. Wow, i-unicorn. Pheka nje lobuhle. Yebo, ngezikhathi ezinjalo ugogo uyasichenya kakhulu ngomzukulu wakhe. Futhi kuthiwani ngogogo? Kubonakala sengathi recipe endala enhle isilindile. Pancake ngebothela nesiraphu ye-maple. Kusikela kulokhu, amathakala okugeleza ngokushesha. Ngicabanga ukuthi ama-pancake ka-Wednesday makhulu nawo. Yebo, abukeke engajwayelekile. U-Wednesday ufaka isiraphu yakhe yama-berry ayithandayo. Futhi. Wo, ingabe lezo zijabujabu. Thoba umoya gogo, lezi zikabujabu zenziwe ngoshokoleti. Hayi ke Margo, yisikhathi sokunambitha izitsha zabahlanganyeli bethu. Oh, yini le? Kubukeka kusabisa. Asizama upancake. Akubi, yini elandelayo kithi? Wow, kumnandi kanjani? Futhi ukunamtheka kumnandi kakhulu. Futhi hlobo luni lobuhle lolu? I-unicorn. Kumnandi kanjani futhi kumnandi kanjani? Kulungile, ngicabanga ukuthi sengikumle ngowakhile. Nanguke, siyakhwalalisela dadewethu. Ukufanele ukunkoba?